Kubuka sangazi ukuthi uDonald Trump ngani zakwethu uze ngelinye igiya manje. Akuseyena lo ya Donald Trump lo enimaziyo kuleminyaka eyadlula, the Donald Trump ongakaze abe involved into waging wars. Izimpi lezi ukulwa nje. Izimpi nje uDonald Trump wayekade ekhombise ukuthi akayena umuntu one interest nokulwa, instead way withdraw ama troops ewabuyisa back to iMelika kulesa sikhathi esidlule kade saphethe. Manje uDonald Trump uze ngolunye unyawo ngani zakwethu. uDonald Trump lento ayishilo ama threats awashilo against iSouth Africa ngani zakwethu, siyamazi uDonald Trump is powerful when it comes to economic wars. This is an economic war, and uzokwenza sure uDonald Trump ukuthi iSouth Africa uyayisanction ngalendlela esho ngayo to make sure ukuthi kuyazwela kwi-population yase South Africa ukuze sizokwazi ke ukuthi manje kuphume uRamaphosa, then kungene someone oyi-pro West, oyi-pro American, ukuze bezokwazi ukusigudluza ke kulento ye-BRICS. That's the whole agenda, main agenda yabo ukuthi basigudluze kulento ye-BRICS. Ikona uDonald Trump umuzwa eqala ekhuluma kanjena nje manje. uDonald Trump siyazi ukuthi iMelika ba against ukuthi thina njengane South Africa njengoba manje sibheka iCongo. Abakuthandi lokho abantu base West. Siwabonile ama missionaries amaningi wase West exoshwa lapha eCongo. Abakuthandi lokho abase West because they benefit lapha eCongo, and iSouth Africa iphazamisa iWest lapha eCongo. iSouth Africa iphazamise iIsrael. Zonke lezo zinto abayithandi laba seWest. iSouth Africa is a target ngani zakuthi, it's the next target for iWest, and the sooner uRamaphosa ekubona lokho ezipositiona kakhulu ngakwi-BRICS, the safer iSouth Africa can be. Okwamanje njena ngibona ukhona okusena kusijeqeza ngani zakwethu. It's not by coincidence ukuthi sibone iLesotho iya le phesheya eMelika iyokhala ukuthi kunomhlaba wayo ewufunayo from iSouth Africa, esolo ekhala ukuthi iSouth Africa iyadla umhlaba wayo iLesotho. Siyazi indawo efana noMatatiyela, indawo ezifana no Lady Smith, Harry Smith bayifuna iLesotho iyazifuna lezo ndawo. Emangwaneni le ko Bergville iLesotho iyayifuna zonke lezo ndawo. Ngathi babaleni phela nje ba stretcher bezibofika ngisho oBloemfontein lapha bayifuna ngempela lezi ndawo koButhabelo ko Lady Brand bayifuna lezi ndawo iLesotho. So kuningi ngani zakwethu, and iMelika vele ekade ifuna ukufaka ibase lapha eLesotho. So ukubona iLesotho iya lapha eMelika iyokhala kwiMelika, kukhona ukusina kusijeqeza ngani zakwethu. Ngangishilo mina ngathi ayidliwe iLesotho, iSwaziland ayibe ngaphansi kweSouth Africa, akuhlangane kube i-country eyodwa. Mina it doesn't make sense ukuthi iLesotho ingaphakathi kweSouth Africa neSwaziland ingaphakathi kweSouth Africa. If ever iMelika ifuna ukufaka i-military base lapha ya to spy on iSouth Africa, ifake nje eLesotho, uyayibona ukuthi i-risk kanjani leyo into. So bekufanele kukhulunyiswane between iLesotho neSouth Africa, kube one country, kube one country njengani zakwethu. Iloko nje ngikushoyo ngoba ngiyayibona ingozi, mina ngiyipopolise ukuthi ingozi.